Kangaka. Mana ufune kangaka. Mjix. Mana wemfowethu awufune kangaka nje. Icala kangaka nje mfowethu. Awu madoda Nkosi. Haya. Hey, yempangu bani. Awufune kangaka nje. Buliwe into wena. Aya, Kwenzani lo? Tara. Baba, Mjix. Awufune kangaka bafu, kangaka nje. Ngabe. Ay. Ay ngadi. Uthanda kavula ifastela. Arifuna nje kangaka. Awu. Ngitshela. Angeke silibulale ifastela, arifuna nje kangaka. Vula kancane. Alifune kancane, Mjix, kancane kangaka. Awu. Uyasiqoshela ngempela yabona. Ayi kodwa nje hayi. Wengubani? Hey,